awuthi ngiguqe ngamadolo ngishaye itraffic yokugcina ngicina ongifaka lokhu khona manjalo isigodi iSouth Africa itraffic yokugcina ngci namuhla okhosini FM silapha ku N3 uhamba ngo N3 udlula ku New England la ngaku Market Road mawuthi nje dundu une lapho ithe ukuthintana lapho mawuqeda lapho khona enye lapha kungase Ashburton idamela uphephela kodwa ngesiminyaminya singela ushayekile uN3 mawubheke eThekwini kanjalo mawusuke eThekwini uze eMaritzburg ushayekile uN3 ushayeke ngase Pavilion washayeka lapha ngaka M13 Key Ridge wawushayeka lapha ngase Clifton okwakuthi ube ne-hour elinenkulumo mawenze njalo ngeke uyisole bekumnandi kusebenza eSABC ukhozi FM for leminyaka 2004 kuze kube yinamhlanje I thank you I'm walking tall I'm proud of you ningakhile ngaba indoda ngisazoqhubeka sengiphuma ibhodwe lami ka 350 ngilapha kwa Facebook I thank you khuleka ibhakede Nation Building imoto isekhona abangithathelanga imoto sisazosebenza sisiza abantu base South Africa nase Africa at large Africa my home Africa my land the land of our ancestors ngiyayithanda iAfrica icontinent enomnkulunkulu la kwazalwa khona uJesu Kristu thank you Fethu siyaphila cha siyabonga kakhulu ngwenye thank you so much siyabonga kakhulu for the support thank you so much thank you Africa my continent asivale sivala lento sivala la eMaritzburg gcinileke namhlanje okhosini ngiphinde sikhuluma indawo zokhosi sikhuluma manje iFacebook sikhuluma ngeinamba siyabonga Department of Transport siyabonga uTomdala umthombeni uDuma siyabonga ukusebenzisana ke yilokho siyabonga futhi umlomo wami usathatha ubamhlophe wafika noVaseline wathi awungigcobe noma ngevix umlomo ngoba ubuthi bengithi ngiyawukhotha ebusuku ngizithi hayi lento yokukhotha umlomo le ayingisebenzeli kodwa yafika inkabi yakithi ihwanqa madoda lafika lathi hayi no ngeke nginami noVaseline wanginikeza mfuthu uVaseline wanginikeza iVix okusho ukuthini na okusho ukuthi siyasebenza manje sisebenza kuphi kwa Facebook siqashwe ubani uFacebook hayi angiqashwe uFacebook mina ngifandwe uTransport hey lokhozi siyabonga mfowethu thank you so much uNkulunkulu akugcina mboya siyabonga kakhulu thank you so much thank you sisazoqhubeka ku Facebook siyabonga kakhulu kusazoba njalo siyabonga kakhulu thank you so much siyabonga thank you yeah injalo nje ubuntu umphako ongaboli kunjalo nje kunjalo siyabonga kakhulu angazi ukuthi ngithini inhliziyo yami inokujabula ukuthi nje ngingalithola ngethuba lokuthi ngilekelele izingane lezi ezifikayo izingane silekelele ngoba angiyena kumuntu onenhliziyo egobile akazi izigoma inhliziyo yami angiyena nje umuntu onenhliziyo egobile bengifisa ukuthi izingane siyileke kodwa ke ngoba ngikhona nazo lapho ezikhona ubaba uMsweli his hands are open lento lena ngiyenzile ngisebenze emaphoyiseni kwa Metro kwakusewu City Police ngasebenza 17 years yabona eredweni uma uqala ngo2004 uzofika manje angazi cishe beminyaka futhi 20 kade ngikhona endimeni so ngiyacabanga ngase ngiyeTUT ngafunda iminyaka ngifunda iminyaka emingaka nje 4 ngifunda 4 u4 noma 4 ngenza lokho kudiploma ngase ngifaka ukuthiwa iBTech lokho angazi bathi honors angazi ukuthi ngafunda kodwa ngavela ngafunda ade ayangifunda so leyo nto le iyakule ngifuna njalo yona eRoad Set bakithi bengafunda into eningi baningi amaphoyisa ngangakopelisa abanye sebenemendlela mangambona nje mangathi ngithatha amamaki ami kuyena ngathi ukuthi mhlambe bengamehlisa baningi la obunade edlula ngambuka ngathi ubheke lo wayikopela kimi lesisifunde eTUT baningi niyazi weinkabi abakwaMetro athi bekopela kimi bayazi abasebenza la ama-RT amahle bayazi abanye abakwa-SAPS besinabo 2015
2016, 2017, yes, 2017, 2018, sifunde nabo. Hayi, kanti ngifunde nini 2015, funa 2016, 2015 phela. Hayi ningenga, asebepronyuthiwe-ke baney'mendlela, bebakhulu baphethe. Kodwa mangafika ngithi nani bukela kumina. Ngiyakhumbula nje ngelinye ilanga ngafika ngingadadishile. Ngane yami ngafika ngingadadishile. Ngafika ngabuza ukuthi kufundwani la. Kwakusobhala i-test. Ngafika ngabagolozela ngathi kufundwani la. Kwathiwa ngihlale phambili ngathi angeke ngihlale phambili ngingazi lutho. Awu suka madoda kwakumnandi esikoleni. Siyabonga kakhulu Africa My Continent. Kumnandi kuba nani ngizonisebenzela. Isithembiso sami nje kinina ngizonisebenzela. I thank you. Mana-ke wathi ngibo kanti isikhathi sini manje? Hawu ngisazobuya ukugcina. Ngisazobuya ukugcina. Phela sekushintshile manje. Sokwenza ukugcina ngo-6 5:06 yeah. Sokwenza ukugcina ngo-5:06 yeah. Angaqali ngivalelisa bengihlushwa utshata manje bengivalelisa okhosini seqedile okhosini ngiyaphinde ngibe khona sesiyoqhubeka nezinye izinto. I thank you.